Sibeke ukuyithoba okukhulu. uNkulunkulu ekubusise, uNkulunkulu ekusikelele. Esilandeleke on e.tv kule morning show every Monday 7:20 suke sikhona sichaza kanti ke ngoLwesibili 5:30 ekseni umsakazo uMkhondo FM 98.6 frequency yabo balapho kwisifundazwe eMpumalanga suke sikhona nakhona sichaza njalo ngoLwesibili. Kodwa ke mongwakwazi ukuthola kwi-frequency kukude esilandele online ku www.radioapp.co.za select umsakazo uMkhondo FM noma uye ku www.mkhondofm986.co.za noma silandele ngqo kwi-channel iNewflick. Uma ke la umuntu ethi uphupha ubona ikhukhula uPaul olubi kakhulu nolusho ukukhathazeka noma lusho inkathazo, olusho ulaka olubi, olusho ingozi ethile, olusho inhlekelele nolusho ke ukuhlaselwa isitha kabi noma ke ukuba ke nesitha esuke sihleli ukuhlasela. Funda ke la uGenesis noma uGenesis 6:17 uthi ke bheka mina ngilasha kuzamcolo wamanzi emhlabeni ukuchitha yonke inyama ukukuyo umoya wokuphila phansi kwezulu konke ke okusemhlabeni kuzokubhubha. So sizama ukubheka la udaba lwekhukhula kanti ke sibheka udaba la lo muntu osuke ethi uphupha ecela imali uPaul ubi nolubi kubiyela emumva noma kungabi nenqubekela phambili ethinta ke la imali. Kusho ukuthi ke uyisigqila mhlawumbe semali futhi kungaba nokuthi ke wena awunazo inhlelo noma ke ikhono lokulawula imali. Lokho kubese kwenza ukuthi kwenze njani ube isigqila sokuphofu nokuthi ugcine mhlawumbe ucwila komashonisa noma ucwila eGoledini. AbaseKorinte besibili chapter 3:3 uthi ke kodwa inkosi ithembekile izoqinisa futhi inivikele komubi. Sikunikeza amandla siqinisa ke nathi uma unikwa la noma uthola imali. Lokuhleke loPaul ubika ukubuya kwenhlanhla yakho nenkazimulo ethinta ke la imali nempumelelo. Futhi kungasho ukuthi uzokwazi ukulawula isimo sakho esithinta ke izinto eziletha ingcebo kuwena noma eziletha ukusimama komnotho. Futhi ngaphinde kusho ukuthi la ungenze ukuthola amandla nomdladla namasu amahle okwenza izinto ezizophumelelisa kalula. Futhi lokho kungaphinde kusho ukuthi ke uzokuba namandla okuguqula isimo obhekene naso nje manje maduze. AbaseFilipi 4:13 ithi ke ngingakwenza konke lokho ngayo ngipha amandla. Sisho njalo ke ukuthi ungakwenza konke ngayo lo upha amandla uma bopha ugundinwe uPaul ubi noluxwayisa ke ngokuthathwa kwamandla akho ukususa kodumo ukuthunazwa kwesithunzi sakho nokuntshontshwa kwenhlakanipho noma kobuhlakano nabo abathakathi. Hamba kufunda abaseKorinto bokuqala chapter 11:15 ithi kepha uthi ukuthi uma owesifazane enezinwele ezinde kuudumo kuye na. Sho njalo indaba ngoba ke unike inwele ezinde njengesembozo kanti abehluleli 16:4-28 ngakho wamtshela konke wathi ayikho insinga yake yasetshenziswe ekhanda lami ngokuba bengingumnaziro zinikele kuNkulunkulu kusukela ke ekubelethweni sika mama. Uma ke ikhanda lami belingaphuculwa amandla ami abeyako ngishiya bese ngiba ke buthakathaka njenganoma beyimuphi omunye umuntu. So umuphupha la ugundwa sisho njalo akukuhle neze. Kanti la uma uphupha ubona ke amaqakala noma iqakala nje uPaul ngelubike lolu nolusho amandla noqina okholweni lakho noma kuloko sukukholelwa kona. Kusho ukuthi futhi angeke isitha sikwazi ukukuvimba nokunqoba uma sizama ukukuhlasela. Hamba kufunda Isaiah 40:29 uqinisa ababuthakathaka anika amandla abangenawo amandla. Sikhulume la ngomuntu ophupha ke sebenzisa isandla ecosha phansi lokuyicosha izinto ezincane phansi ecosha engathi ke uyacosha. uPaul ubi nolubika ukuthi umuntu ongeze kubhekene nobuphofu noma ubhekene nesiqiniso esithile noma unokudumazeka nokwehluleka ezintweni ezithile ngabe umshado wakho kuyibhizinisi noma enkonzweni noma ke kokuthile okuthinta ngena ezemfundo. Ngasikhulume ngomuntu ophupha ke la ebona ibasket elimhlophe uPaul uhlelo olusho ke inhlanhla namandla onawo njengamanje ukuthi ungenza izinto zenzeke. Kanti uma uphupha la ubona ibasket nje noma ibiscuit la kodwa ungathi alinuka uPaul uqwesa ke ngesimo ongezeka ubhekene naso esingeke sakuthokozisa.
kanti futhi la umaphupha uweba noma untshontsha ibheskidi, uphawu olubi nolusho ukulahlekelwa izinto efanele ngabe-ke ziza kuwena ezinhle, lisho ukulahlekelwa impumelelo futhi. Kanti la uma uphupha ubona amabheskidi amaningi, uphawu oluhle olusho ubuningi besibusiso esivela kuNkulunkulu, lisho ubunhlanhla bokuchuma ey'ntweni obuningi obhekene nabo manje obungahle bukwembathe emaduze. Kanti la uma uphupha ubona ibheskidi noma udla ibheskidi elingenawo ushukela, uphawu lusho isimo esingalindelekile ongahle ubhekane naso, esinganambithisiseki futhi esingemnandi, ongahle ube uzawuhlangabezana naso very soon. Omunye uzothi-ke uphupha ubona ibheskidi elimanzi, uphawu olubi olusho ukucekelwa phansi kwenhlanhla yakho, olusho ukucekelwa phansi kwesibusiso sakho, elisho ukucekelwa phansi kwezinto engabe zifanele-ke zize kuwena noma izinto zakho empilweni. Siyibamba lapho ingosi, sokwazi ukuthi siqhubeke futhi ngokulandelayo sikulethele la amaphupho ngethemba lokuthi uma siphila uNkulunkulu osipha amandla nobuhlakani sibuye sixoxe nawe ngawo amaphupho. uNkulunkulu enilonde, uNkulunkulu enisikelele, ningakhohlwa ukuthandaza. Lithi iBhayibheli sisempini uma sila kulo mhlaba. Siyalwa-ke everyday, abantu bayasiloya emini, basiloya ebusuku, basiloya every time, abaphumuli. So uma uphumule emthandazweni wena izitha zingaphumuli, uthi kwenzakaleni. Siyabonga.